Njengamanje sinilandele imeya yabaqulusi uSifiso Mkhwanazi. Sawubona Mhlonishwa. Sawubona dadewethu, ngiyabingelela kuwe kanye nababukeli. Awusixoxele lana ukuthi iziphi ingqinamba eninazo nina njenga abaqulusi nokuthi ikuphi esenikwenzile okuwuhlelo olulekelela ukuthi abantu bakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile. Thina njengomkhandlu wabaqulusi siwumkhandlu oyi-local municipality njengoba nazi dadewethu ukuthi udaba lokuphathwa kwamanzi lunikezwe imikhandlu yeyifunda phecelezi ama-district municipalities. Kodwa thina njengomkhandlu wabaqulusi sine-portion eningi emkhandlini wethu esinikezwe kuwo phathwa kwamanzi, ukuphakela kwamanzi njenge-WSP, njengey'ndawo zasedolobheni ebaqulusini nakuwo onke ama-townships okuyimondlo, ihlobane, Coronation kanye nasebhekuzulu, onke nje amalokishi aphakelwa yithi. Ngakho-ke sisebenzisana kahle neZululand, kepha inkinga esinayo inkinga ye-infrastructure yethu esindala njengoba ey'ndaweni zonke nje zasedolobheni lase-Vryheid nasemalokishini iy'ndawo ey'ningi they are 60 years and more. So is the infrastructure, amapayipi amaningi ayengawe-asbestos asemadala, udaba lokuqhuma kwamapayipi luyinto eyenzeka njalo njalo. Ngakho njalo makuqhuma amapayipi abantu bayaphazamiseka besawathola amanzi. Kodwa futhi okunye iy'ndawo seyikhulile, amalokishi asekhulile abanama-phases amasha, kodwa i-infrastructure nwebeki, ikakhulukazi ama-water reservoirs, iy'gcini zamanzi azanele. Kwenza ukuthi uma amanzi enqamuka manje abantu bawaswele manje, kanti kufanele ngabe siba ne-capacity yokugcina amanzi at least for the next 2 days. Yes. Abantu beba namanzi sibe si-attenda issue ama-repairs. Kodwa-ke besize namhlanje thekela ulwazi okufaka phakathi njengoba uzwile kuma-presentations kukhona izakhiwo ey'fana no-DPSA abashilo ukuthi as long as uza ne-proposal sound bayakwazi ukuthi benze imali ibe available ukuthi belekelele. Kodwa futhi sinazo iy'nhlelo ezikhona ukuba senyuse udaba lokuthi kube khona i-human resource ukwelekelela ama-repairs. Njengamanje kunomthashane okhona esizoba ne-MOU nabo ukuthi abafundi laba bakhona abenza iy'fundo zama-artisans bakwazi ukuthi uma ngabe besafuna i-work experience bakwazi ukuthi beze ngakithi ukuze sibe ne-extra hand ukwazi ukulungisa indaba ye-water loss, ngoba amapayipi ethu amaningi asemadala adinga ukuthi njalo kube khona umsebenzi owenziwayo. Ngakho kukhona esikwenzayo njengomkhandlu wabaqulusi. Siyabonga kakhulu sahlele netitshilo Mgunyathi la uzethu wakaphoswa imeya yethu le. Kukhona ezinye inhlelo eninazo ezifaka i-youth lapha kumasipala wabaqulusi nokunye nje ungafisa ukudlulisela umuntu osebaqulusini. Yes, kukhona njengamanje abantu abasha siyazi ukuthi sikhala kakhulu ngodaba lwe-unemployment, kepha sesivumelene nabantu abasha since ngo-2024 we had discussion with them. Savumelana ukuthi abaqulusi bayindawo very rich in agriculture, ngakho sifuna ukuthi sithi intsha ayihambe iyolima. So kule nyanga nje siphuma kuyo baningi abantu abasha esibahlomulisile ukubanikeza iy'ngcingo zokubiya, sabanikeza iy'thombo zokuba baqala ukutshala. Njengamanje we are looking forward to inyanga yabantu besifazane ngo-August la khona sizoba ne-women in agriculture, because sicabanga ukuthi abantu abaningi abathinteka kakhulu uma kunendlala abantu besifazane. Umuntu wesifazane entambama okufuneke aphendule umbuzo ukuthi kuzophekani. Ngakho-ke kufuneka sikwazi ukuthi silekelele bona ukuze sikwazi ukusebenza. Ngakho-ke hayi asimile, siyaqhubeka nokusebenza. Siyacela ugqugquzele intsha ukuthi iphume ngomningi bayo mhla ka-4 iyovota, ivotele lelo qembu elikhethayo. Mhlambe ayiqali lapho, iqala ngomhla ka-1 and 2 August ukuthi let's register and vote. Enye yezinto kufuneka siyi-achieve udaba lokuthi i-equitable share okuyimali etholwa omasipala beyithola kuhulumeni omkhulu bayithola ngokuthi bangaka abantu abavela ohlwini labavoti kumasipala ngomasipala. Ngakho while usacabanga iqembu ozolivotela, kodwa the best thing you can do, register and vote so that be part of that voters roll ukuze imali eyisabelo mali ezayo ize kuwe
ize kumasipala wakho egameni lakho, bese kuzothi-ke ngosuku lokhetho wonke umuntu aqinisekise ukuthi uyahamba ayovota. Asingavoti ngey'nhliziyo, asivote ngemqondo, singayeki ukuvota ngenxa yokuthi kunezinto esiyifunayo esingayitholile. Kodwa ngomhla ka-1 and 2 August yithuba lokugcina lokuba sonke siyobhalisela ukuvota, ikakhulukazi ama-first time voters, abantu abasha. Siyabonga kakhulu. Kusho ukuthi umuntu uma ngabe kuwukuthi akarejistelananga ukuvota, uma ngabe kuwukuthi sekuphuma imali, udla imali yabanye abantu. Ufana ncimishini embungulu eyincela igazi labanye abantu, ngoba uhulumeni omkhulu kuza imali yabantu abawu-15 kanti abantu bawu-30, ngakho lo munye u-15 usuka uncela igazi labanye abantu. Ngakho kubalulekile uba sonke siyobhalisela ukuvota. Siyabonga kakhulu Ndonga. Sithokoza kakhulu.